abantu ababuka ngayo. Amehlo wakhe ahlukile kunamehlo wabantu. Amen. uNkulunkulu is not that akakubonanga ubukade ukwenza izono. Ukubonile. Kodwa even though ekubonile, wakuthanda enough ukuthi today akubize njengomntwana wakhe. Athi yeka lena ubukade uyeka izono. Bayeka nabantu abakwazelayo abazaziyo into obukade usenza izono. Focusa kule ndlela engikubuka ngayo ukuthi I love you enough that I can call you my child. Hey. Let them debate on what you were doing yesterday, but focus kule ndlela mina ngikubuka ngayo ukuthi ngikuthande kakhulu ngaze ngakubiza ngomntwana wami. Oh, kadlula izinto obukade uzenza izolo ngizazi, kadlula izolo lakho ngilazi, kodwa ngaphezu kwezolo lakho ngakuthanda, ngakubiza njengomntwana wami. You should focus on that you are my child, let alone what people say about you. Last statement engimele ngisisho before sithandaze. The reason why usaqhubeka nezinto obukade uzenza izona, it is because of nawe akwakazixoleli. Number two, sibuka ngale ndlela abantu bakubuka ngayo. Kodwa zikucebisa into enye mntasekhaya, khona ukuze ukwazi uyeka izinto zangaphandle, ukwazi ukuhlukana nazo completely. Susa amehlo wakho kumehlo wabantu.